Yendo. Inka yakho ngahlezi hamba wena sithini ngabo. Lapha cela ngeke mina uhambe wabangani bakho. Sithini lapho sele uthini lo sinawana? Uthi angimiyeke cabanga. Akave zenza into engcono nje. Angimazi ukuthi utshela ukuthi uyini sinawana. Yifethu lesi sikhoma sami mfethu. Inkinga yakho mfethu. Inkinga yakho mfethu. Sambeli mathi. Ngingani sabi. Phela. Uzokwenza isiqiniseko sokuthi lo mgexo omufakile awukhali futhi awudini. Kodwa into ekufanele uyenze, kufanele wenze isiqiniseko sokuthi makufika leso simo uyawukhipha. Manje uzokwenza njalo ma. Uyangithembisa? Thembisa. Mama already Ya. ubuka la Buku TikTok phela. Hayi, azidansa ingane la go. ngokusala uyahluleka. Ihlulwa yini wena uyakwazini? Ngiyakwazi mina ukudansa ungangidlulela nawe. Hayibo, ungahlula mina wena JJ. Vele le ndlela ngiliphethe ngokudansa. Hey, hayibo uzala izolo njalo. Ama-2K ayadansa laphandle. Sasasha Nkosi yami. Ungayiqhathanisi nami wazi ungangibona ukuthi ngidansa. Asuka Ngitshela ukuthi angikwazi. Ngakhula mina. nomona nje. Hayi futhi usumdala ngeke ukwazi ukudansa. Asuka. Hayi ma. Angiphe wona umgexo ofakile. Nomgexo. Yebo ma. JJ. Kahle kahle lo mgexo wakho mntanami. Kodwa kufuneka usebenzise kahle musukhulile. Hayi manje. Ma, umgexo njani lo linda ukuthi ngikhule before ngiwuthole. JJ ngeke uzo-understand. Kodwa musumdali we-understand. Okay ma, ngiyakuzwa ma, ngiyakuzwa. Kodwa ngiyakucela ngizogqoka nje 5 minutes ngiphinde ngikubuyise. Muzongithembisa nje into eyodwa JJ. Noma yini ngithembisa ma. Wathi noma yini? Uyazi ukuthi ngizothini kuwena njengoba usungithembisa kangaka nje noma yini? Noma yini. Lalela la JJ. Muzokwenza isiqiniseko sokuthi lo mgexo omufakile awukhali futhi awudini. Ma ngikhala noma ngidinwa ngufakile kuzoba nani. Ungafisi ukwazi lokho mntanami. Afisi nje nakancane kodwa into ekufanele uyenze, kufanele wenze isiqiniseko sokuthi makufika leso simo uyawukhipha. Uma ngizokwenza njalo ma. Uyangithembisa? Ngiyakuthembisa ma. Cela ma. Danki already ha. Angiboni uyibuye. Kwenze njengoba ngishilo ke, ungawenzi umsangano lapha. Promise. Alright. Ngodlala ke nezinye ingane. Uthi ngihambe.
abangabhekanga ngabaphula umile umlungu hayi wena athi kumile umlungu boy ubani ibhola lapho yena ungizwa ukuthi ngikhuluma nawe sithini ngawe Muzokwenza isiqiniseko sokuthi lo mgexo omufakile awukhali futhi awudini. Kufanele wenze isiqiniseko sokuthi makufika leso simo uyawukhipha. Yes, nothini ibhola lapho. Yena sititite uzwa yini ukuthi ngikhuluma nawe? Kanti mina lo mbiza ngisinawana. Bafowethu kahle kwenzekeni Ayibonungela wakhuluma sengathi uvuke engozini yemoto njengoba ubonanga yini wena othonseni ayibo uphi uSelu noMandela nomgaba kanti bengacashanga yini nawe uSelu kanti bengacashanga ngani cha ngigcine esibaleke ngilandeni hayibo kahle kwenzakalani Selu lakho Selu wafethini Sabi mfowethu khona ngihamba tusa Selu
ekhaya namhlanje esikoleni. Thabiso mfowethu phandle engahambi kahle la. Yini le? Uma kaselu befikile ekhaya izobuza ukuthi sekuyawalelanga. Kade vele kwenzeke inkoselu. Hayi bo bafowethu, bukani. Akusiyona le yambuye sishiye egroundini leya. Kanjani bafethu? Isilwane esinjani esime endaweni eyodwa? Kukhona ukushaya amanzi ngale. Uyaxolisa ma. Ungasicinga isithembiso. Don't cry, my boy. Everything is gonna be alright. Ngiyaxolisa mama.
Awe ma. Ayiphuthekela mama ya. Uyaphi ke manje ngesikhwama? Sakhumula lihambe litshele ngalo. Lola le project leyo awuthi uyenza? Ilona ke lelo. Bombi uyenzela kuphi? Ejobheni cha. Uzama isikhathi esingakanani? 2 weeks. Okay. We JJ. Yebo mama. Ngicela ungithathele isikhwama se-laptop lapha endlini. Namanje sathanda ukwenza washing ngashisa ngaka. Hayibo uyazi mina ngifunda into engcolile endlini. Awungashile nje na? Njengoba uhamba nje uzowashelwa iphi washing? Hayibo. Nasi-ke mngani isikhwama. Yabo mngani wami ngizokubona ngisashaya indawo kancane yabo. Ngathi indlela yakho ke ingaba yinhle mngani. Yabo Okay mngani ungifonele yeso. Sushile. All right. Ishe. Hayi. Boss. Maka JJ ngifuna umntanami wozalwa mama sikhulume. Awuphuma endlini sikhulume mama JJ. Ngifuna ingane yami wemfazi. Angisizi, awuphumele endlini. Awuphuma. Kwenze njani Ntombi? Ungangibuza ukwenze njani. Umntana mina amalanga amathathu 3 days ekhaya insuku akekho ekhaya. Akuyabhala kayanga esikoleni. Kusho nakulezo phela ngabhali futhi. Ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle ngenze njani. Manje mina engingabhalini kwengane yakho nokubhala kwengane yakho ngingena kuphi mina ngibhalansise lapho wemama.
Uzongena mama indodana yakhe yazi ngengane yami ukuthi kuphi njengoba ingekho nje ngifuna ingane yami anginandaba ukuthi uthini. Ngifuna umntana maye esikoleni. uJJ ubona ukuthi uSelu waba umuntu ngephutha wamphenduza imbuzi. Hayibo. WeJJ. WeJJ. Awuma, kwenzakalani la? Khuluma. Nangu JJ. WeJJ ngifuna ingane yami wemfana ngifuna umntanami. Umntana munensuku zintathu akabhala kekho ekhaya. Ngibuyiselele umntana wami ekhaya weJJ. Ma ngenkulu inhlonipho. Lengane yakho okhuluma ngayo yazi ukuthi iyona enze ukuthi kugcine sekunje. Beyingekho enye indlela ebeningenza ngawuze kuze kuzofika khona la. Mntanami JJ, whatever happens between you and Selu, please mntanami ngiyacela udlulise. Njengoba umuzi uma wakho ukuthi uthi uyabhala, ngiyacabanga ukuthi uSelu usejeze ngokwanele manje senzo sakhe. Kulungile macombole kumgexo wakho khona ngizokwazi ukureverse yonke lento. Hamba kuyothatha ilo isikhwama sami selaptop. Ngiyacela baba. Uma lesi sikhwama okhuluma ngaso akusisona leso sinika uAnti Ntokozo. Hayibawo. UJJ. Ufuna ukungitshela ukuthi lesi sikhwama lesi usinikeze umuntu ngaphandle nje kokuthi ucheck ukuthi khona nemaphaketheni? Ngiyaxolisa mabenganaki. Jesus. Ntokozo wapi yena loyo? Hamba phela kulo Ntokozo wakho silanda isikhwama. Inkinga phela leyo. Usho ukuthini uthi inkinga leyo? Ngisho ngoba uNtokozo lesikhuluma ngaye uhamba izolo useJoburg and uzobuya emva kwamasonto amabili. Maye. Awuyeni. Ibona ifoni ikhasi. Wasiza wafona yazi sikhuluma ngawe lana. Yini sengenze njani ngonile yini? Ukuthi enele sikhwama engingeze sona izolo kunomgexo ngikhohle ukukhipha phakathi. Yazi ngibonile leyo nto. Angathi izinto eserious mabele ngayilahla. Ha, wawulahla. Ngiphonsela lapha ebhayini esebenza omunye ubaba emgaqweni. Jehova. Ayibo, wakabantu obaba isibongo. Angisazi isibongo sakhe. Kodwa ngicabanga ukuthi ngiyamazi lo baba ukuthi uhlala lapha, ngiyawazi umuzi wakhe. Ulaphi? Uyabona lo muzi lapha ngasarenke. One carport. Ngiyawubona. Ngicabanga ukuthi khona ke lapha. Hawe ma. Lokusana vala umnyango lapho siphuthumela kuthiwa siphuthume khona njengamanje. Sawubona baba. Yebo sanibona. Siyaxolisa baba ukuphazamisa. Ubaba besacela ukubuza ukuthi inhlabathi akade sebenza ngayo izolo ngabe uyichithe kuphi? Bani ufuna ukwazi? Ithina baba. Manje fanele ngibuze yonke into ke nobani nifuna ukuyenzani? Ukuthi baba ene kunomuntu ophose into ebalekile ebhaleni okusebenza ngalo izolo. Ebhaleni? Angibonanga umuntu lapha. Imini oboqhubane lapha la ngibonanga umuntu. Ningazongigulela nje nemzini wami. Nihlangana nenhlabathi yami nini? Kulungile baba sacela ukubuza ubaba inhlabathi uyichitha. Habe kwanti. Lalela. Hey ngimisa abafana la. Okwabafana izolo ngayifaka emotweni bami bethu sele idampeni. Ngabe uyabazi baba? Lutho angimazi. Kanti inkinga yeni vele? Ayikho indlela esingaxhumana ngayo nabo. Abafana engabazi. Nifunani emzini wami kanti? Nifunani emzini wami? Inhlabathi yami lona nifuna ukuyenzani? Hayi, bani ngixolele ngiyasebenza yena ngiphazamisa. Hayi. Siyabonga baba. Hayi, hambani. Hayi.
Webantu bami. Hayibo. Anisondele. Engathi khona engikukhumbulayo. Yebo baba. Nisho umgeqo. Yebo baba sishona umgeqo impela. Ya izolo ukhona umgeqo impela ngubonile obusebhaleni. Umgeqo baba. Kodwa ngenxa ukuthi bengakwazi ukwani ngakusangikulahla le efokozini. Hayibo kosikho. Khona lapha ya. Mawujiki khona lapho nje. Ozosikhombisa baba ukuthi kungakephi. Nakho la lapha impela jika lapho. Bheke nje lapho. JJ. Kamu berkompanyi. Sondela JJ. JJ mfana wami. Now you can do this. Sambeni siphuthume grounding manje. Sambeni sheshela. JJ, yenze lento mfana wami. You can do this JJ, yenze lento. Yenze mfana wami. Yenza JJ, ngifuna ingane yami. Ngifuna umntanami JJ uzuyeka, awuzuyeka ngifuna ingane yami la. Ngifuna umntanami ndamkhiphe. Umntanami, ingane yami, ingane yami, awusadu umntanami. Awuyaphila kodwa. Ngiyabulela. Awamuhle Jehova. Ingane yami eseyona imputhi siwumuntu. Ngiyabulela Jehova, ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Wethu, kuwo konke engakwenza kuwe, ngiyaxolisa. Cela ungixolele. Noma kuthiwa izinto zinjani, ngiyaxolisa. JJ. Buya mntanami uzomxolela, umxolele omnye umntwana. Uzodlula yonke lento eyenzekile phakathi kwenu nobabili. JJ.